Ngikuwe Nkosi ngoba zisuliwe izono zami. Yebo Nkosi, ngiza kuwe ngidalula konke kwami. Angazi-ke ukuthi ubani omunye ongadalula konke kwakho kuyena uma ungakudaluli kuyena. For to him all things shall be. Sawubona mlaleli umsakazo iVuma 103, the adult radio for the young at heart. Uhlelo iSound Doctrine Hub, and I'm your host DD Nkosi. Ngijwayele ngihamba noBabukhoza njalo ngamasonto sihlangane nawe ngalesi sikhathi sithatha intambo eyifudumele kuDaviola the Weekend for Friend othi Sundays are for love. And indeed the Sundays are for love, for we come to you this afternoon with the good news of the Lord of love. uNkulunkulu oluthando. Impela Sundays are for love. Mkhathini sawubona bingelela abalaleli bakho. Inhle Nkosi, siyayibonga, sinikeza udumo. Sibingelele kubalaleli emakhaya zonke indawo labasilale khona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokunigcina nokwenza uhlelo lokuthi nibe khona nizozwa ngalesikhathi nathi sikwazi ukuzonithulela izwi likaNkulunkulu. Siyathandaza ukuthi konke kube usizo kungabi yize, kodwa kuthele ithele ezinhle ziye kuphileni okuphakathi. Mkhathini namuhla ngiyafisa mfethu ukuthi into esikhuluma ngayo kwazise phela sisesekhona enyangeni yesimame. Ngiyazi ukuthi kuney'nsizwa lapha ezingayithandi lento ukuthi si-prioritize omama. It's not about prioritizing umama. Lento sihlale siyisho Mkhathini ngaso sonke isikhathi uma emhlabeni noma uhulumeni enikeza iy'nsuku zokugujwa, thina njengamaKristu siyazi ukuthi yonke impilo yethu isezwini, so we'd make use of that opportunity evelayo ukuveza ubuhlangane bukaNkulunkulu nokukhombisa ukuthi ayikho into eyenzeka ngale kwaNkulunkulu. Naw sisenyangeni yabantu besifazane sikhuluma ngabo, kepha asibavimbeli abalaleli balomsakazo iVuma 103 kakhulukazi bohlelo iSound Doctrine Hub ukukhuluma noma ngabe yini abafisa ukukhuluma ngayo. Kwazise phela lolu hlelo olwabo sithina sidila ngama issues Mkhathini athinta abalaleli directly. So namuhla siyaqhubeka kulesifundiso sethu sisiqale kulesonto elizayo, nakhona abalaleli babuza imibuzo eminingi serious noko Mkhathini engifisayo ukuthi sike sibheke. For example, umlaleli uthi ngokwazi kwakhe ngokwesintu nangokwezwi umuntu wesifazana akufanelanga asebenze, kufanele ahlale ekhaya akhulise ingane uyobusiswa ngaloko. So kwangathi bonke labantu besifazana abasebenzayo benza icala noma benza isono phambi kaNkulunkulu. Umuntu wesifazane nje indawo yakhe isekhishini, azale ingane, aclean endlini okwakhe lokho. Imicabango yabantu leyo Mkhathini okumele phela singavele siyiphendule ngokwesikompilo nangenjwayelo nokuthi kuthini thina sibheka ngokwezwi likaNkulunkulu ukuthi ingabe abantu besifazane ezwini likaNkulunkulu siyababona yini bavuka ekuseni baye emsebenzini baphinde babe nezingane. Laba bavuka ekuseni emsebenzini bayabusiseka yini njengoba izwi lithi uyobusiswa ngokuthola abantwana. So laba bathala abantwana bahambe baye emsebenzini, siyababona yini ezwini likaNkulunkulu? Mesibabona lithini izwi likaNkulunkulu ngabo? Lithi lento abayenzayo yimbi noma lisho kuthile? Sizoyiphendula ngaleyo ndlela leyo. Iyafana ke nale ngabantu besifazane ababamba ama-public office. Uthole umuntu wesifazane umeya, umuntu wesifazane ugeneral emaphoyiseni, umuntu wesifazane uminister or upresident or izinto ezinjalo. For those who hold public office, you know, umuntu wesifazane minister wamasosha, you know, la kuliwa khona izimpi and all of that. Ukuthi izwi lenkosi liyavuma izinto ezifana nalezo. Kanti nawo okunye Mkhathini siyathanda ikakhulukazi thina abantu besilisa ukudictatela abantu besifazane ukuthi bagqoke njani. Ingabe khona umuntu wena umfundisi
whether umyeni noma ubaba noma i-society nje ekwazi ukudictatela umuntu wesifazane ukuthi agqoke kanjani. Aligqoke ibhluku umuntu wesifazane nje angaligqoki ibhluku bese kukhona nevesi eBhayibhelini elisho njalo noma bacabanga ukuthi lisho njalo. Ingabe lelo vesi lisho njalo yini na ukuthi umuntu wesilisa kadictatele umuntu wesifazane ukuthi agqokeni futhi angagqokini. Lezo zinto lezo mkhathini zihambisana nalento ukuthi abantu besifazane bayafuna kugcine labo izwi over izwi lamadoda abo. Bese namadoda ke either eyamcindezela lo muntu wesifazane ngoba efuna ukumkhomba ukuthi mina indoda la ekhaya noma ayithulele nje umuntu wesilisa ngoba usekhathele ukukhuluma bese kubukeka ngathi lo muzi uphethe uma uyena uma gcina izwi lakhe la ekhaya uma nezingane ziyazi vele ukuthi hayi ubaba siyakhuluma nje naye kodwa hayi umuntu ofuna ukukhuluma naye la ekhaya uma makhulume noma. So bheka ke nokuningi okuphathelene nako lokho kanti nawe umlaleli asiku-restrict asikuchannel ukuthi ukhulume ngaloko. Sikhuluma ngako lokho because kunabalaleli abafisa ukukhuluma ngako lokho. Wena ke makhona okunye ufisa ukukhuluma ngako ungasithinta lapha ku 073 709 1991 073-709-1991 noma ku 086101030 086101030 isikhulume nawe bukhoma noma uye lapha kwi Facebook page yethu iSound Doctrine Hub. Facebook page Sound Doctrine Hub Facebook page yethu sikhulume nawe. Ungakhohlwa ke mufika lapha ku Facebook page yethu usilandele phela wenze njalo uphinde futhi usithande uphakamise neminwe uphinde futhi usithumele neinhliziyo zokuthi usithanda kangakanani lapha ku Facebook. Ukhumbula Sound Doctrine Hub. Kepha ngaphambi kwako konke lokho mkhathini sikhuluma ngezwi likaNkulunkulu, sikhuluma nabantwana bakaNkulunkulu, sikhuluma ngezindaba eziphathelene nemaphakadeni labantwana bakaNkulunkulu. Therefore asikwazi-ke ukuzenzela ngokumathanda nangenjwayelo. Kumele sicele kuyena ukuthi alondoloze konke sizokwenza kulethele yena udumo. Senze njalo ngomkhuleko mkhathini. Siyakubonga Nkosi ngokusinikeza izwi lakho. Usicacisele nangezinto eziphathelene nabantu besifazane ukuze laba besifazana sebelandele wena bangadukiswa yizwe, bangenzi nje ngokwendlela abesifazana abangakholwa benza ngazo kodwa balandele yakhe intando. Siyabakhulekela ukuthi ubanikeze ukunqoba ma kukhulunywa ngezinto zokugqoka, bangalingisi lelizwe kodwa baguqula isimo ngokuthi ingqondo yabo yenziwe ibe yintsha, baqoke ngendlela yahlukile kunabesifazana abangakholwa abagabisa ngemizimba yabo nangemali yabo, kodwa bona baqoke with modesty ngendlela enenhlonipho ehloniphekile eveza ubungcwele enhlizweni. Siyabakhulekela eindabeni ze-authority ne-submission ukuthi noma inyama ngokwendalo ivuka umbhejazana irebela nezwe liqhuquzela ukuribhela kwabo against i-authority kaNkulunkulu ne-authority uNkulunkulu asuke babeke phansi kwayo, whether isemshadweni noma isemabandleni. Siyabakhulekela kodwa ukuthi ubanikeze ukuhlakanipha okwenza babone indlela zakho zingcono kunendlela zasezweni. Nakulento Nkosi yokuthanda abantwana nokuthanda amakhaya noma bebaningi abasebenza ngaphandle, siyakhuleka kodwa uthi kungapheli ukubona ikhaya umyeni abantwana umndeni as a priority abamele ukuyithathela phezulu, bangayineglect because of izinto obabusisa ngazo ngaphandle. Sisizeke nathi sikhulume ngokuhlakanipha, sambula izwi lakho ngokuthembeka
egameni lika Jesu, amen. Amen. Musavula umsakazo wakho siyakwamukela la kwi-Sound Doctrine Hub, and mina I'm your host uDidi Nkosi, ngihambisana nomfundisi uPhakamani wakakhoza. Sikhuluma la celebrate noma sikhuluma ngezinto eziphathelene nabantu besimame, kwazise ukuthi sisenyangeni yabantu besimame, noma ke kunjalo bese sishilo earlier on ukuthi uma ngabe kukhona ufisa ukukhuluma ngako wena okungathinte abantu besifazane nakancane, you're more than welcome ukusithinta khona la studio. Sithathe ucingo lakho bukhoma ku-086 10 10 300 086 10 10 300 noma thumela i-voice note noma i-text message yakho ku-WhatsApp line yethu ethi 073 709 1991 073 709 1991 noma khona lapha ku-Facebook page yethu Sound Doctrine Hub Facebook page yethu. Sikhulume nawe noma ufake uvo lwakho ukuthi wena uthini. Mina nomkhathini sihlele emva kwempopho ebese ukuthi uAnele kaMhlongo kanye noWendy kaKhakhuse kube ibona i-technical team yethu yenza sure ukuthi zonke izinto zihamba ngokufanele. Uyasibona lapha kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub. Mkhathini asiqale nje ngayona le yokuthi kunamadoda, kunemfundiso, kunesikompilo elithi indoda uma umuntu wesifazane eseganele la eganele khona useyiproperty yakuleyo ndawo leyo, to a point ukuthi ngokwesikompilo kuthiwa ngani yami uma kuthakatha ufunda ukuphakela imfene zakhona. Makwenziwa lokho wenza konke okwakhona. Kanti thina sinala izwi elisiya la khona kaMhlophe ukuthi hayi bobobo, ngisho noma ngabe iyiphathi mandla impela ompilo yakho incike kuyinquma abayithathayo, wena awuhlala usesayidini likaNkulunkulu kunokuthi uhlale usesayidini likamuntu. Siyabona uPetro enza same thing emise phambi kweyiphathi mandla lapha encwadini yezenzo zabapostoli chapter 5 verse 29 ethi yena ngamane ancike kuNkulunkulu enze lokho uNkulunkulu. Ihambisana nayo ke lento leyo yokuthoba mkhathini ukuthi umyeni wakho umthobela kangakanani njengomuntu wesifazane engasindisiwe, ethi hambe emsamo ngoba wena uganelela ekhaya uyongena emsamo ushisa impepho lapha emsamo kanti wena usindisiwe. Izinto ezifana nazo zonke lezi iyona lemfundiso izingane zethu ezihamba naye emakhaya meziyogana kuthiwa makwenziwa noma ngabe yini ngane hamba usuwakhona yenza konke lokho. Bese ke isikompilo lakhona lithi hayi makodwa la ekhaya sisho noma ngaba udokotela impela une-PhD masuganela ekhaya abafazi bala ekhaya abasebenzi bondliwa amadoda wala ekhaya. Isono leyo nto leyo ngokusho kwabo babese bekhotha iBhayibheli ethi umuntu wesifazane uyakubusiswa ngokuthola abantwana. So kusho ukuthi wena thola abantwana uzale nje uhlale la ekhaya and all of that. Asibheke ke emkhathini mhlambe uma sibheka encwadini yeZakha amashumi amathathu nanye sibona ukuthi mhlambe from leyo passage kuyiqiniso kangakanani ukuthi uNkulunkulu akafuna abantu besifazane basebenze, akafuni benze lutho nje, ufuna bahlale emakhaya. Mkhathini esikubonayo ezweni kaNkulunkulu kuningi ukugcizelela ukuthi umuntu wesifazane kufanele abazise abantwana, alazise nekhaya. Indlela uNkulunkulu ayimdale ngayo kusukela ekuqaleni kwakukhona ukuthi owesilisa ngiyakwazi ukuteta futhi wangamnikeza nezindlela zokubondla abantwana. So akungabazeki uma ulifunda izwi likaNkulunkulu in different places ukuthi lento yokuba nabantwana bakhuliswe asupport umyeni ekakhulukazi ngokumenzela ikhaya umsebenzi obalekile umuntu wesifazane oshadile. Kodwa izwi likaNkulunkulu alimnqabeli ukuthi akwazi ukuphesua ezinye izinto ngaphandle kwekhaya. Njengoba usho nje iZakha 31 mawufunda khona kusukela kuverse 10 wehlela ngenzansi kukhulunywa ngalo wesifazane ongconywayo la inkosi uLemuel ikulezi Zakha ibhalayo. Enye yezinto oyibonayo ngaye ukuthi okokuqala
ukhuthele la ekhaya, udunyiswa indoda yakhe ngenxa yesupport ayithola kuyona, unakekela bonke abantu abala endlini, not nje ingane zakhe kuphela kodwa nezisebenzi ezikhona la endlini, uyi-house manager very good. Kodwa futhi usomabhizinisi lo muntu wesifazane, uyaphuma ekhaya ahamba yofuna insimi, atshale kuyona, mhlawumbe uqashe izisebenzi avune, uyaphuma yo trade, ahamba yofuna ama-goods ey'ndaweni ey'thize, kushuthi mhlawumbe uyabuza udayisa noma uzo-supply ikhaya. So there's a good sense ukuthi ikhaya liyi-focus ne-priority yakhe, kodwa futhi ukhululekile umuntu wesifazane ngokwey'phiwo uNkulunkulu asuke emnikeze zona zoku-explore ezinye izinto. Bakhona bayikhethela nje ukuba bathi ukuthi babe basekhaya kuphela, kuhle nalokho. Abanye baze bayifundisele iy'ngane zabo i-homeschooling, umama afundise wonke ama-subjects. Wena ndoda nje uxakwa isingisi sisodwa masiyi-first language esikoleni, afundise i-English, afundise i-maths, afundise i-science, okuyinto enkulu eyifundisela ney'ngane zakhe. Abanye yes basekhaya kodwa banamabhizinisi abawenzele emakhaya, abanye bayaphuma bayosebenza nje umsebenzi welanga lonke babuye beze emakhaya. So siyakubona lokho ukukhululeka ngokuyikhethela komuntu wesifazane ngokweyiphiwo uNkulunkulu asuke emnikeze zona, abafani nabo. Yes, ikhali priority kodwa ikhona flexibility ngokweyiphiwo uNkulunkulu asuke emnikeze zona. Ngumlaleli othi ushintsha isihloko nje sikhuluma ngayo, uthanda nani uThami kaZuma Msholozo. Bafundisi bami, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngicela ukubuza ukuthi ukulalela umculo mhlambe njengawo Chris Brown, Usher, Lil Wayne, which is hip hop and R&B music, ngabe lokho kubi yini phambi kwaNkulunkulu? Ngizwe nanokuthi kunemimoya emibi which are being activated by this kind of music. Kusho uthanda nani kaMsholozi lapha eMaritzburg. Angazi ke le mimoya angeke ngiphike, kepha ke hayi bina mkhathini i-genre yomculo angiliboni icala le-genre yomculo. I think into enkulu kakhulu ilaba lyrics. Asivume nje mkhathini ukuthi namuhla sekunemculo ebiza inhlamba nje. From start to finish nje kubiza inhlamba. Kunomculo ya some of these people akathayicula athi umuntu angazi ukuthi baqamba njani lamaculo, athi ngidayise impilo yami ngidayisela usathane, you know, and nebeat emnandi, you know, bayicule lemculo sengizwile kanengi. Angazi lakho lokuvo luthini mkhathini. For me now, there's no specific genre iBhayibheli ethi genre yomculo opetayo. Kwesinye isikhathi siyaye sithathe umuntu owaqamba igenre ethile noma udume kwigenre ethile onemsebenzi emibi, osebenzela usathane, onenhlamba, bese sipainta leyo genre yonke kanjalo. Kanti nathi ngapho kholweni mkhathini, sinabantu abacula igospel abaningi sibaziyo, abacula ezidakamizweni, abacula ebantwini besifazane, banamanga, bayabribe, benza yonke lento, but mecula umculo wakhe wegospel ucula kuphenduka abantu, kube kwangathi usindisiwe. Abanye bethi bengasindisiwe at all just because ucula umculo wegospel othandwa abantu abaningi, alandela abantu abaningi, agcina athi sewumfundisi. You know, bona labantu abathanda umculo wakhe sebayokhonza ebandleni bakhe lakhe athi umfundisi, engeyena umfundisi, engasindisiwe, engabizelanga ebufundisini, abantu bezele umculo. So it could be misleading lento yokuclassify igenre nabantu ukhulume lokho. However, asivume mkhathini ukuthi akhona amaqembu amakhulu wemculo acula umculo wegospel but esaziyo ukuthi basebenzela usathane, bamasquerade ngaloko. Na asingabajaji ngomculo, asibajaji holistically bebonke ngako konke ngempilo yalowo muntu lo ophelele. Ngoba phela makwenza njalo kusho ukuthi nale gospel asingayiculi mangabe iculwa izidakwa nababulali nabantu abanjalo. Kodwa asimphendule umkhathini. Ngicatha khona abasobala amaculo ukuthi lela kufanele ulilalele njengomzalwane, njengama movie nezinye izinto ezinokungcola, mhlawumbe inhlamba njengoba usushilo, mhlawumbe bakhuluma
ngocansi kubantu abangashadile balipromote nje i-fornication. Kuningi nokunye uthando lwemali nani. Bese eba khona amaculo a-neutral noma engakhulumi ngoNkulunkulu kodwa khuluma nje ngezinto ezigeneral njengamaculo a-celebrate nje uthando maningi kanjalo. Uthando bantu even noma abenga-specified abashadile abanye bayakhuluma ngonkosikazi wami nani. So umzane efana benokuhlakanipha kokwazi ukukhetha iphele emasini. Uyazazi izinto nezikulimazayo wena okufanele uyibheke ugadeke nokuthi abaculi bona uqobo lwabo bak-influencer kanjani wena. Abaningi nje abesifazane bagqugquzela indaba yokungagqoki kubantu besifazane fanele uyigade leyo nto ukuthi ayikho influential kuwena. Ukudakwa ukugabisa ngemali izinto uyayibona kuma music video mhlambe kungcono nokulalela iculo kunokubuka ama music video amanye athize. So ke gada uvula amehlo alikho ivese likunqabela konke nje kodwa lokho kuyisono noma wena ukukulingayo noma ukukhuba abanye then bese uyakugwema kunjalo. I think emkhathini singayi-summarize lento ngokuthi umpostoli Paul lapha encwadini yabaseKorinte uthi ebandleni laseKorinte noma emabandleni aseKorinte uthi noma ngabe siyadla noma ngabe siyaphuza noma ngabe yini masiyenzele ukunikeza uNkulunkulu udumo. Kunamaculo angayona inhlamba emkhathini angazi thina sakhula sengizonikeza iminyaka yami. Bekuneculo nje from start to finish alisho lutho hayibo lize liyophela leculo angazi into efana nale angazi noma inikeza uNkulunkulu udumo noma wena kukhona into oyifundayo lapho I don't know but I think uyithandela isigubhu mhlawumbe yeah hayibo anyway mkhathini sibheka lento nangumlaleli othi greetings Pastor, I hope we're well. I believe we all ought to work as the word teaches us that he will bless the work of our hands. Kusho ubabalo kaMothwa uthi fanele kusetshenzwe noma wesilisa noma wesifazane. Ngiyafuna ke la mkhathini ukuthi si strike a balance. Asiliboni iphutha ngomuntu wesifazane osebenzayo futhi akukona isifundiso sezwi esiphoqa umuntu wesifazane ukuthi angasebenzi noma esiphoqa umuntu wesifazane ukuthi akahamba yosebenza. But asiphinde sikhulume la mkhathini ukuthi indoda nonkosikazi wayo mabevumelana benza into ngokuvumelana, that is encouraged kakhulu ukuthi kwenzeke lokho emkhathini. Yes impela. So mawubuka sithathe nje uTithu ku chapter 2 uTitus ufika khuluma ngabesifazana abakhulile ukuthi abayiphathe kahle bese siku verse 4 ukuze bagqugquzele abesifazana abasebasha ukuba bathande abayeni babo nabantwana babo babe abanengqondo abamsulwa abaphatha kahle amakhaya abo abalungile abathobela abayeni babo ukuze izwi likaNkulunkulu lingahlanjalazwa. uPaul la usinikeza izinto ezama priority kuNkulunkulu for umuntu wesifazane afuna laba abadala bayifundise isizukulwane esincane. Okokuqala ukuthanda abayeni babo mawukuthi bashadile. Umuntu unkosikazi is there ukuba umsizi amlekele umyeni wakhe. Bathanda abantwana babo kubaletha abantu besifazane baqhuquzelwe ukuyithanda izingane, bangayinqeni izingane, bangayizondi izingane, bangafundi ukuyihambisa kogogo kuphela, bafuna ukuyibuyisela eceleni, zithandwe izingane. Bese baya nokuthi babe abaphatha kahle amakhaya abo. Asikuzwe lokho kushiwo ngendoda. So emehlweni kaNkulunkulu ukuphatha ikhaya, ukunakekela ikhaya, izinto ihleleke ekhaya, kube nokudla ekhaya, kube mnandi, umsebenzi womuntu wesifazane. Akusho ukuthi indoda ayithinti lutho nayo ingalekelela, kodwa kuyazi ukuthi irresponsibility kabani njengakho ukuprovide ngokudla. Umsebenzi wendoda lokho. Usengalekelela umama mayineziphiwe ezimisa ngalapho naye kwazi ukusebenza lekelele, kodwa indoda responsible no protect umndeni. Indoda responsible for that. Omunye uyalekelela nekhaya kanjalo. Noma izwe lingathi abantu besifazane abawashiye phansi amakhaya
abangalokuthi bafuna ukuhlala emakhaya bathi bathobela amadoda azobalaxaza lamadoda kuzoba njani, kodwa besifazane abakholwayo abazi uNkulunkulu and akakhulukazi abagane amadoda akholwayo bayabazi ubuhle bokulandela i-design kaNkulunkulu ukuthi ubaba abe the main provider noma kuthiwa umama uyasebenza kodwa there's a sense nje ukuthi ijob yakho le kanjalo nekhaya nezingane ezikamama kucomplementane kahle balekelelana ngekho ucindezelo omunye omfosa ngendluzulu ukuthi aphile ngendlela ethize kodwa kuhle ba umdanso omuhle wabantu ababili ngendlela uNkulunkulu ayidizayine ngayo ukuthi omunye akasebenze ensimini nomzimba wakhe uvuma lokho, omunye akazala abantwana nomzimba wakhe udesign for that, kodwa akaboshiwe angakwazi uku-explore ama-interest ngendlela uNkulunkulu ambusisa ngayo. Now, Pastor B lapha kwi-Facebook page yethu i-Sound Doctrine Hub Facebook page uthi on live sikhona kuzo zonke indawo zase KZN South City Sound Doctrine Hub sibuka ngqo umsakazo Vuma FM radio station yethu kusho Pastor B. Andilez Mkhize uthi nginani bafundisi bami liyangakha kakhulu lolu hlelo alingiphuthi ngingene ku live ngile esankonje ebese uthanda nani bese sikhulumile ngale nobabalo sesikhulumile athi asifikanga nje sigalelekile bafundisi niyasikhulisa phofu kusho uMeiki Galants umama bomaphumulo nena athi amen bafundisi bami nginilalele namhlanje la eNanda kuyintokozo kuba nani futhi nezimfundiso ezinhle ezinamandla sibonga uNkulunkulu nolwazi Queen kaMadla kaDlamini uDlems uthi amen bafundisi sesikhona always interesting to learn about the word umlungisi kaThwala amen bafundisi mami nginani nginilalele lapho ave ningikhulisa each and every Sunday. May God bless you all times. Uthini ngisacela ukubuza la ukuthi ngosuku le rapture izingane ezincane zokwenzekalani ngazo ezingakwazi ukuzikholelwa ngokwazo. That's a beautiful question Mkhathini. Ngiyafisa futhi ukuthi si extend okhuluma ngeingane ezincane ezingakwazi ukuzithathela ama decisions especially mayelana nensindiso ukuthi siyomphendula sithini. Impendulo yakhona mhlamba siyilule sithi kuzokwenzakalani ngeingane ezincane ezishonayo. Ingane izalwa i-stillborn, ingane iphila a couple of months or ingane iphila a couple of years, 4, 3, 2 years, 1 year ebese ngazimothizeni zempilo ebese ingane iyashona. Kwenzakalani ngaleyo ngane leyo? Because kuyafana sikhuluma la umlungisi ubuza ngengane esaphila. Kunomzali oshonelwe ingane naye ofisa ukwazi ukuthi gazi kwenzakalani ngosuku lwe rapture ikuphi ingane yakhe manje. I think isingaphendula kokubili lokho Mkhathini. Ukusummarize impendulo ngikholela ukuthi ingane ezishona zisencane ziye ezulwini straight. Kanjalo ke nelanga lokuhlwithwa kwabazalwane nazo ziyohlwithwa kanye nabo. Noma lingekho ivesi agagula aphendule lo mbuzo ngqo kodwa kunamavesi amaningi asikhomba ukuthi sikholwe ngaleyo ndlela. Ziningi ibonelo. 1 uJesu nje mayelanda ingane ezincane esondeza kuyena ethi umbuso wezulu owaba nje. Ngathi konke efanele sifunde kulokho ngendlela uNkulunkulu abuka ngayo ingane. uDavide uma ishona ingane yakhe le ayetholelwe uBathsheba uzila ukudla uyakhala ingane isagula mayisishonile ingane uyavuka uyayiklina uyadla kuthiwa wenza manje David uthi phela manje sishonile ingane angeke isabuya ize kumina kodwa mina ngiyoya kuyona. Ngenze nje ukukhuluma ngokufa kuphela kodwa I think ukhuluma about more than that. uDavid wayazi ukuthi uye ezulwini futhi kukhombisa sholokho ukuthi ingane isezulwini. NoJob indlela akhuluma ngayo ngimese hluphe uthi ngcono kuthiwa ngashonela esibelethweni sikamama. Kungcono kanjani lokho uma ukuthi mhlawumbe uye esihogweni? No. Kungcono ngoba uyezulwini straight. So sibona uNkulunkulu ezenzela umusa ingane. Akusho ukuthi ayinasi isono ingane.
aziye ezulwini ngoba zimsulwa, sonke sizalelwe esonweni, kodwa uNkulunkulu kubuya sengathi uyabanikeza umusa labo abangenayo icapacity yokwazi ukuyi-understandela ivangeli, abantwana ikakhulukazi. So mayishona umntana wakho iba ne-expectation yokuphinda umbone emazulwini. Amen. Siyasithemba ukuthi uyaphenduleka wena Mlu Kathwala kanye nabo bonke abazali abashiye izingane ziseyincane. Wena ke mzali ongasindisiwe ungacabanga ukuthi uyilandela ingane yakho because wena unokuyiphendulela nokuyikhethela manje usaphila. Ingane, you can be rest assured isebukhoneni kaNkulunkulu. It does not come automatic ngawe, kumele uzikhethela. Sikwamukele emoyeni, sawubona. Inkosi yami, sikhuluma nobani kuphi? Ndumiso kuphi? Ndumiso. Siyabonga Ndumiso lapha eNkwelezana. Uthini Ndumiso namhlanje? Amen. Wasibona lesidingo. Number 2, ngifisa ukuxoxiseleka la nabantwana. Leli namaza amfazi libeke kanje kodwa izono zohlela kubantwana manje abayosithwa. Ngibe ngumzali oyisoni asehleli kuye mhlawumbe njengoba izilisho umbuzo wami ngilowo ngoba likhomba ukuthi ukuze angathwale zami kube ngihlele ngikulela njalo kubangcwele kuye ngoba vele akekho ngcwele kodwa ukuthi sibe njalo manje uma ngekho phansi authority kaNkulunkulu asihleli nguye isono sami sokuphila noma kwenza ngokuphila. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu Ndumiso lapha empangeni. The short answer to that ukuthi no. iBhayibheli lifundisa kahle kamhlophe ukuthi omunye nomunye uyithwalela izono zakhe. Kepha umkhathini uzokuphendula ukuthi kahle lelo verse elithi uhambela izono zaboyise kubantwana usuke echaza ukuthini uNkulunkulu kuloko. Naloko umkhathini nangu usibu kadladla naye othi ukuthula studio egameni kaJesu. Ngicela ukubuza ngeverse eliku Luke 6:1. Sizokuthatha manje mfethu bamba njalo nje kancane. Eliku Luke 6:1 ethi rubbing it out in their hands. I'm not clear, please explain. Luke chapter 6:1. Isinyamalele lenceko sithi siyayithatha. Awuphindeke ushaye lapho inceko yenkosi lapho ku 086101030 rate 61010 sithathe ucingo lakho bukhoma njengoba ubuwenzile bese saqedela umbuzo walomlaleli. Luke chapter 6:1 ukuthi ngabe isho ukuthini ebese siphendula nalomkhathini wokuhambela izono zaboyise kubantwana. Uphinde ushaye wena umlaleli lapha ku 086101030 rate 61010 noma ku 073-709-1991 073-709-1991. Uhlelo iSound Doctrine Hub. Mina ngudidi Nkosi, I'm your host, ngihambisana noBabukhoza. Asikwamukele emoyeni, sawubona. Mnjani baba? Siyaphila Nkosi yami, sikhuluma nobani kuphi? Usiphelele Lamont. Usiphelele Lamont. Uthini usiphelele Lamont? Umbuzo wami baba ukuthi ingane iyobinga kanani ke ezulwini cause ngeze uBabukhoza ethi uyombona uMamkhoza ezulwini. Sonke ukuthi ingane zona zizobe zingakanani iminyaka yazo ezulwini, and uJesu mesefika emhlabeni ezo-establish umbuso wakhe zizobe zikhona nazo ngane. Bilokho bengifuna ukubuza baba. Siyabonga Siphelele. Sokuphendula konke lokho sikuphelele. The nice thing ngasezulwini umkhathi wena Siphelele ukuthi asizuguga, asizuba bancane, asinaminyaka siyophila inginaphakade. That's one. Number 2, asizuba nalemzimba legugayo le efana nale yasemhlabeni. Umuntu ongena ezulwini is given a new body in a twinkle of an eye. uChristu
uJesu mebuya eza la emhlabeni imizimba yethu yoshintshwa ibe imizimba well you would say glorified bodies. iBhayibheli ibiza ngemizimba glorified. There's nothing glorified ngalo mzimba esinawo lo wakhele uguga lo wakhele into efana nalezo. So that's a very nice thing because ayikho impendulo singakwazi ukuyithola ezwini kaNkulunkulu uma ingekho explicit siyakwazi ukuthola ama principles kuyona. Mkhathini semningi lembuzo asinikeze wena mfethu. Siqale ngaloka Luke 6 uverse 1 ukhuluma ngabafundi bedlule emasimini bese bekha ikhwebu bayirabhe ngezandla ukuze badle. Cathi nje kwakuyinto yokuprepare isikhwebu ukuthi usidle whether ukusicleana noma mhlambe makuthi kwakokolweni mawurabho ususa lokhu okungaphezulu awumbona umuntu erabha makinati ususa lokho kungaphezulu khona ezokwazi ukudla awukho umqondo ofihlekile ilokho nje basuke bekwenza. Asithathe nalo Mkhathini baphendule bonke. Asikwamukele emoyeni sawubona. Amen baba. Amen. Sikhuluma nobani kuphi? Yebo baba. Ngikhuluma noSiphiwe waKaNgcobo. Mapholo. Uhlala kaje. Yebo Siphiwe Ngcobo uhlala kaje eMlazi endaweni yaseSikonke. Mapholo. Yebo baba. Uthini Mapholo? Baba ngumntana. Yebo baba ngumntana kaNkulunkulu ofundisiwe omthandayo kakhulu uJesu. Siyabonga. Amen. Yabonga baba. Ngingadlula baba eyimweni eningi kakhulu la khona ngingabhalela khona amehlo baba ngangabona. Yebo baba. Usuyabona manje. Yebo baba. Ngilalela njalo baba emsakazweni every day. Yebo unyaka wonke nje last year baba bengingabona emishweni. Ngibonga kakhulu baba uNkulunkulu manje ngiyabona. Wow. Yebo. Praise be to God. Into zonke baba uNkulunkulu bekuyena ke ngibambe ngesandla. Ngoba baba ngesandla baba ngabe Mapholo usekhona? Yebo baba. Yeah, inetwork yakhe ihamba inqamuka. Awuthi qaphu nje ingaze isinqamukele kahle sanikeza itestimony emnandi. Yebo baba ngimbonga kakhulu baba uNkulunkulu konke kuhamba right. uNkulunkulu baba ngiyakholelwa kuyena ngiyabafisa nabantu abalalele ukuthi abakholele uNkulunkulu kuKristu Jesu. Amen. Asibonga. That's a wonderful testimony. Ithini lento Mkhathini isasikhumbuza ukuthi asingafaki uNkulunkulu eboxini. Sithi he can only operate ngalendlela le. God is God. He can do what he jolly pleases to do at any time. Sovereign. Ungumnini mandla onke futhi he would not give account to anybody because yena uphelele. What a great testimony sitholile. Usungabaphendula bonke ke Mkhathini. Ukhona ngizothi ngikhumbuzwe nomfundisi sengolibele kodwa ngiyakhumbula owe-age ezulwini. Alisitsheleke izwi likaNkulunkulu. Khona amavesi sayiswabona encwadini yesambulo athi uJohane wabona abancane nabakhulu bemphambi kwesitalo sobukhosi. Kodwa I think that means ngokwe-economy abantu abacebile abangacebile abasekhundleni amakhe ekhundleni. Okwami ukuqagela ukuthi uNkulunkulu uzokwenza wonke umuntu abe kwi-age mature. uNkulunkulu uyajaja na whether u30 noma ubani ngoba nekhehla lizokufika lidondolozela forever ezulwini. No bese oshona seno 100 years umese nomzimba omusha kube ngase umzimba ogugile. So ngicathi sonke mangiqagelela mina siyoba kwi-age mature ubudoda nje ophelele moyindoda ukuba umuntu wesifazana ophelele then sibe kuleyo age forever. Kodwa siyobe sakwazi ukubonana noma hamba uyobona nasi salikwazi sami nalikhehla lami lona leli. Noma yobe sewudadewenu noma sewumfowenu nje ingasekho imishado nani. Ngicela uNkulunkulu yokwazi ukwenza indlela ukuthi laba bantwana abashone besaphathwa omunye washona sesibelethweni akazalwanga nokuzalwa kodwa ngicathi inkosi yoyenza indlela yokuthi sazi ukuthi uyena lo esekhulile wayizoba nje. Nangu Sibuka Dladla uthule studio egameni likaJesu nobe sephendulile uSibuka Dladla. Eric Swartboy uthi amen bobaba bami siyabonga kakhulu ngesifundiso uThixo makane ibusise ebese usibusise kwamabaso athi ngilalele bafundisi bami excuse me ngila eRichards Bay eMandlanzini
ngilalele ku 89.2 ebese uThamsanqa kaDlamini athi awu ngibuke live enquthu lapha emafonqofonqo sawubona mfoka Dlamini Thamsanqa kanye nomndeni wakho wonke siyakubona nathi njengoba usibona lapho nathi siyakubona uthi siyabusiseka ngempela kulelo hlelo lapha ke kuyi 0737091999 nangu uAngie kaShobede Angie kaShobede uthi amen bafundisi bami engibakhonze ngalendlela ngilalele nesifundiso nesibusisa indlela okuyiyona yokukhonza uNkulunkulu ngiyabusiseka kakhulu uthi amen kusho uAngie kaShobede lapha emolweni elalele uvuma 103 sakwamukela nawe emoyeni sawubona Sibingelele mfundisi sibonga ngicabashe ndwedwe baba cabashe niyaphila kodwa siyaphila mfundisi ngezwa kini asibonge cabashe uNkulunkulu ubekene enhlizweni kaCabashe namuhla baba ngibonge oqala nje sorry ukungiphindisela emva for into nemikhuluma ngehlabe last week I think last Sunday no problem le ndaba le yabesifazane maybe who are abathosha abayeni etc futhi ngiyakholelwa emfundisweni le ethi okholwayo ashade nomunye okholwayo absolutely uma sekwenzeka kanjalo mfundisi ngiyamazi uNkulunkulu ephindiselela umuntu okholwa kuye komunye okholwa kuye kodwa ongenza okufaneleyo bese mfundisi wesibili yekule ndaba yomculo wathi abafundisi kakhulukazi balabo baswako abashimala beko America noma izinto esizithola zafundisa bako America bavame ukugxeka lo mculo ekuthiwa rock music so impela kujwayele kanje ingasina yewodwa inabawujwayele kakhulu ogxekeka kodwa nje yena bavame ukugxeka so nami ngena kusho ini ngemculo ngaphandle kokushilo ukuthi ngaphandle nomculo vele umculo wakhona ecula into enenhlamba kodwa le rock impela ngathi babeka athi kukhona nemoya khona kulo mculo irock music angibonge mfundisi Sibonga kakhulu mfethu lento ye rock siyayibona nasemabandleni emkhathini uqinisile kakhulu umlaleli ngivumelana naye 100% ayikho kuyi rock kuphela siyibona nasemabandleni wabantu abathi abasindisiwe kunalento emkhathini ye repetition namamantra abawakhuluma berepeater nemidanso eyange rhythm ethile leyo mdanso nalezo zinto lezo mkhathini izinto ezipracticewa abantu abafuna ukutransforma and get into a trance baphuma enyameni bangena emoyeni okuyinto uNkulunkulu angas encourage ukuthi siyenze so irock bayigxeka ngaloko and ngiyavumelana nomlaleli it's a wrong thing I mean it's a wrong approach ukwenza lokho because akwenzeki kuyirock kuphela kwenzeke emabandleni bona emabandleni badansa imidanso ethile ngerhythm ethile bephinda imantra ethile ebese umuntu athi gilikidi phansi usephumile enyameni usengena emoyeni bese bathi umoya ingcwele ukhona lapha akekho umoya ingcwele lo moya omubi the same moya omubi lo umlalela akhuluma ngawo abagxeka ngayo irock it's the same thing yenzeka nasebandleni so this thing is about group dynamics this thing is about repetition this thing is about ama mantra this thing is about rhythm ethile lokuyiphinda kanengi nezangoma zenza exactly the same thing nathi emabandleni senza exactly the same thing ebese simasquerade ngokuthi umoya ingcwele kaNkulunkulu for example umoya ingcwele kaNkulunkulu mkhathini ngeke nje ukuvela uginqa umuntu wesifazane iketi ibheke phezulu akakwenzi lokho udecent uNkulunkulu uyigentleman you know akakwenza ube out of your mind ungazazi ukuthi wenzani kufike yena kuzo operator yena akayena uNkulunkulu wesiyaluyalu usho njalo encwadini yabaseKorinte bokuqala chapter 4 he's not a god of disorder so isikhathini esiningi mawungafika einkonzweni la kuphatha khona amathawel no blanket kuzomboza abantu besifazane kune disorder lapho so uNkulunkulu wethu esimkhonzayo lo wasizweni kaNkulunkulu akayena
uyena uNkulunkulu we disorder. Asiqaphele lokho, hayi nje kwi-rock kuyenzeka nasemabandleni. Sithathe nangu uThembi kaDimba uthi ngiyabingelela babukhoza nobamnkosi, siyabonga uNkulunkulu asigcinile. Cha ngikhona ngilalele ngiyabonga kusho uThembi kaDimba lapha kwanyuswa. Sithathe nangu uSis Pearl sizokuthi yena uthini. Sawubona Sis Pearl ehamba no Andile. Babu Didi mina babukhoza Pearl Nzimande. Intokozo ukuthi siphinde sihlanganyele nami kade sisilindile lesikhathi esimnandi la sivuseleleka khona sikhule ulwazini ngezinto zombuso. Ngithi nje hayi sesilungileke ukuthi simlalele no-Andile my son uze kushayele lo hora. We enjoy your show a lot. Abasondele kabalaleli sesizofunda. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu njalo ngcine noma sengibuyele emakhaya nihambe kahle, siyanthanda kakhulu. Bayo sondelani makhumalo no-Enje noThembi Dimba nabo bonke abanye abalaleli uMakasinei Hashembe naseMlazi. Siyabonga kakhulu Sis Pearl no Andile nabo bonke. Sepasondele uThembi kaDimba. Sikwamukele moyeni sawubona. Yebo baba. Nkosi yami sikhuluma nobani kuphi? Yebo baba kushaye wena baba uNgcobo. Mapholoba. Yebo baba kusenganqamuka. Kulungile Mapholoba bese kuzwile kodwa ke ungaqedela mfethu. Yebo baba. Baba bengifuna ukukubuza lana kahle baba. Awazi baba kukhona la kwezinye inkonzo la khona abaphika khona amanzi. Umpapatiso wamanzi. Baba ngicela ukuzwa baba ngalokho. Siyabonga. Imandla lele ngicabanga ukuthi kumele sililekelele silikhombe ezweni kaNkulunkulu. Kunama ordinances amabili uJesu ashiye awayalele ukuthi ibandla lizoba identified ngalawo ma ordinances. Ordinance yokuqala umbhapatiso uthi lapha encwadini kaMathewu chapter 28 uthi egcineni kwayo uthi wonke amandla nikezwe kumina verse 17-18 until the end uthi onke amandla nikezwe mina ezulwini nasemhlabeni. Therefore ngalokho ngithi hambani nishumayele ivangeli nenze bonke abantu abafundi ebesathi nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Ingcwele besathi nibafundise ukwenza konke. Akagcini lapho kwayena Jesu Kristu wabhaphathiswa ebhaphathiswa uJohane umbhaphathisi. So ibandla eliphika umbhaphathiso wamanzi li completely disobedient, liyadelela umyalelo kaNkulunkulu. Kodwa sikhumbule ukuthi umbhaphathiso awusindiswa ngombhaphathiso, usindiswa ngokukholwa ngomusa lokukholela enhlizweni yakhe bese ukuphefumula noma ukuphumisela ngomlomo wakho. The first thing ekuyikhombisa iobedience ukuthi wena ususindiswe ngempela lento oboyiprofesa ngomlomo wakho iyona umbhaphathiso. Ordinance yesibili eyesidlo senkosi. All right, so sibuye lapha sikuthatheke usungene ngewindow ngena ke mfethu qhubeka. Yebo kusasa minister lo ngifuna ukubuza baba ukuthi umuntu mentally disturbed uyongena izulu. Kulungile siphelele siyabonga ngabantu aba mentally disturbed. Nakhona ke i-mental disturbance mkhathini it-dependa ukuthi ube mentally disturbed ni from birth or after birth. And nakhona mawe after birth ebuntwaneni bakho noma usumdala. Uma ngabe umdala it's a complete different story altogether. Umwazi usushunyayela ivangeli wamuzwa wayizwa insindiso igospel noma ivangeli likaKristu wakhetha ungalikhetha waba mentally disturbed, it's a different story altogether. Kodwa uzomphendula nawe mkhathini ngaloko. So bengithi ordinance yesibili mkhathini eyesidlo senkosi. So uma ibandla lizibiza ngebandla lingalaleli umyalelo kaKristu wobhaphathiso wamanzi, lingalaleli uKristu ngosidlo senkosi, lelo bandla lelo is completely disobedient. Angifuni ukuthi abasindisiwe mkhathini kepha bayamedelela nemiyalelo kaKristu. Now esikhathini esinjalo umuntu okudelela lokho blatantly siyaye question insindiso yakhe, but we should not rush to say abasindisiwe labo bantu labo, because nathi sisindisiwe silalela
ikhona imiyalelo kaKristu esiyidelelayo but leyo mibili leyo asikwazi ukuyiphika emkhathini. Nangu unathi uMr White uthi amen bafundisi ngihleli nani nisikhulisa futhi niyasiphilisa emoyeni uJehova sigcinele nina. Ngiyabonga kusho uMamzulu lapha kwa CC eMlazi. Ebese nangu ubani lo uthi amen bafundisi bami siyabonga ukusikhulisa kwezwi lenkosi. Uthe enkonzweni namhlanje obenikelisa uthi uNkulunkulu ngeke awuze umkhuleko wethu uma singakhokha 10%. Amanga alihlaza lawo uqamba amanga ngoNkulunkulu futhi uyandroba lo muntu lo ufuna ukunigojela nje impela abe rich. Amanga nje le nto le ukuthi uNkulunkulu phela uNkulunkulu sonke sesimuzwa ngemkhuleko asimuzwa ngemali masimnikeza imali uNkulunkulu 10% kusho ukuthi akana choice fanele aphendule imkhuleko yethu. So ubani ke uNkulunkulu la wena okhipha lo 10% noma i10% it's a complete different story kodwa amanga lawo futhi 10% owomfundisi ukuthi azidlele yena ngokuthanda akulona iqiniseko futhi nako lokho akulona iqiniso lasezweni kaNkulunkulu nalo lelo ukuthi 10% kodwa nalo 10% bengeyona 10% wemali. Kanti ngokwezwi kuthiwa siyinqolobane yebandla nokunakekela abampofu nabaswele nokunakekela izidingo zebandla including umfundisi. Lokho kuyiqinisa impela. Kuthiwa akazidle abhodle icoke mase engibusisa. Hawu amanga kalihlaza lawo. Baleka ngazo zombili ngathi leli bandla leli lidukisa abantu ngempela. Akumele usebenze ebandleni uma unganikele. Angazi ngempela nizongicaciselela. Ngiyacabanga ukuthi ucaciselekile kodwa umkhathini naye uzokucacisela ukudlula lokho. Amanga alihlaza nje lokuningi okukhulunywe lapha into engekho ezwini. Ngathi abantu bakaNkulunkulu ngomqondo la nokudayisela uNkulunkulu ivangeli kaNkulunkulu alidayisi futhi uNkulunkulu ngeke simthenge emkhathini. Yonke imali esemhlabeni yakhe igolide nesilver ngelakhe. Asithathe nangu shakamela. Hayi waze babemnandi ukufakaza ukuthula indodana ngaze ngajabula. Semncane lo muntu kodwa usebonile imisebenzi kaNkulunkulu usegqugquzela nabanye ukuthi abamkhulu ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila. Ngiyabonga ngilibengilalele manje ngisalalele uMakhumalo eMaritzburg eSimelo. Uzakhona uMakhumalo lapha eSimelo. Mkhathini sebaningi abakhulumile angikudedele mfethu ukwazi ukubaphendula labo sakhumbula ukuthi bathini. Lo I think umphendula kahle mfundisi wemali kubaleka ukukhumbula ukuthi uNkulunkulu wacela okweshumi kuIsrayeli okweyitshalo nezilwane zabo ukuze ondle abapristi ukuze kusupportwe imikhosi eyayenziwe eJerusalem bese kulekelelwa nabampofu. Abasekho abapristi manje nemikhosi ayisekho ever since wafika uKristu. Abampofu sesinendlela enye yokubanakekela ile ka 2 Corinthians 8 no chapter 9 okhuluma ukuthi umuntu akanikele njengalokho eyinqumele kweyakhe inhliziyo hayi ngokuphoqwa ngoba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokozile. Ngakho u10% awusesiyumyalo ebandleni kaNkulunkulu unganikela nanoma ingamalini othanda ukunikela ngayo. Unganikeli futhi ebandleni kuphela unikele nakubantu abampofu abomndeni wakho makhona abampofu onje omakhelwane bakho mube usizo kakhulu. uNkulunkulu uyakubusisa lokho. Ungakhohlwa ukuthi onikela ingcosana uvuna ingcosana nonikela kakhulu uvuna kakhulu both la emhlabeni. Uthiwa wafike kuPetro kwathi uPetro kunenkulumo azomnikeza azomtshela yena ezomphilisa. Uma ngiyizwa kuthiwa uPetro wayezomnikeza umoya ongcwele kodwa namhlanje ngizwe abafundisi bethi umoya ongcwele uqhamuka phezulu abanye bakhomba entabeni kanti kahle umoya ongcwele ufika kanjani kumuntu. Mkhathini we only have 30 seconds ukuphendula lento yomoya engcwele ukuthi ufika kanjani kumuntu na nawo futhi umbuzo ngifisa nawo umpintshise nje nga 2 seconds. Na umbuzo uthi ngicela ukubuza bobaba ukuthi ngabe kulungile yini oma mfundisi abangathwali ekhanda enkonzweni. Asikuphendule nje 30 seconds and 20 seconds each Mkhathini.
uPetru ukhonele uma amukela umoya ingcwele kwaba ukuthi akholwe ivangeli. uPetru wayezomshumayeza ivangeli ngokukholwa ilona umoya ingcwele uyehlela kukhoneleyo. Kusanjalo namanje mawukholwa ivangeli uyamamukela umoya ingcwele. Sonke thina sisindisiwe sinaye. Eyokuthwala ekhanda kwaku umyalelo uPaul ayethi abawenze lapha ebandleni laseKorinte ngenxa ukuthi kwakuyi-tradition yakhona, indlela i-culture yakhona, indlela umuntu wesifazane ayihloniphisa ngayo ileyo eveza ukuthi uyayithobela indoda yakhe ukuthi athwale ekhanda. Uma nawe ushadele endaweni enjalo la khona ukuthobela kwakho umyeni wakho kubonakala ngokuthwala, thwala phela ekhanda. Abanye bayakwenza mabeye emzini bathwale, kodwa futhi uma indoda yakhe ingakudingi ukuthi ushuqule nala ophila khona, lokho akusiyisimbolo edingakalayo, then asikho isidingo sokuthi kwenziwe. Obuza ngezilimi asikuphendule ngesonto elizayo ukuthi ku right yini uthi yena umzalwane usindisiwe kodwa akakaze akhulume ngezilimi. Sike sakhuluma ngalento ezilimi kakhulu kodwa iloku ibuya nakuma messages abathumela phakathi nesonto naku Facebook iloku ibuya. Mhlawumbe kule sonto elizayo sizoqala ngayo. Mina noMkhathini sithi khumbula siyabonga kakhulu kuba nawe ukuhlala nawe. Luchaba lixesha sekufikelela uxesha lika 7 o'clock eselisihlukanisa mina nawe. uNkulunkulu akubusise. Asibonane ngesonto elizayo ke pha khumbula. Funda ukuzifundela iBhayibheli. Ngokwenze njalo awusona students kaNkosi noma sikaMkhathini noma ndoda thizeni ke nankosikazi thizeni kepha sikamoya ingcwele uqobo lakhe. uNkulunkulu akakubusise mina nawe noMkhathini sibonane ngesonto elizayo.